Ngikubingelele mbukeli kuSaviva TV1. Okubingelelayo uPhilamagic Doyisa ezindabeni zikazwelonke. Sicela ungakhohlwa ukusubscribe ukuze lezi zindaba zingakuphuthi nangengozi. Ukumiswa kukaMbuyiseni Ndlozi kuhlahla indlela yokuthi izithenjwa zeqembu ziqokelwe izikhundla eziphezulu zobuholi be-EFF. uMalema uvale namalunga eqembu ukuthi akhulume ngoDkt Ndlozi. Ukungabi khona kukaDkt Ndlozi engqungqutheleni yokukhetha ubuholi be-EFF kuphenduke kwaba yikona okundabazekwayo kule ngqungquthela yezinsuku ezine. Ngisho nangemuva kokwethula inkulumo yokuvula ethathe amahora amathathu, umholi we-EFF uJulius Malema uzithole esethola imibuzo ngokungabi khona kukaPeople's Bay. NgoMgqibelo uMalema obecasukile utshele isithangami sabezindaba eNasrec Expo Centre eGoli ukuthi akekho umholi we-EFF ozophendula imibuzo ngoDkt Ndlozi. Uthe ngeke behlise le nhlangano ibe ngumuntu othize njengoba bebhekene nezindaba zezepolitiki, hhayi ukuzicabangela komuntu othize ocabanga ukuthi mkhulu kunenhlangano. uDkt Ndlozi wamiswa emuva kokutholakala ukuthi wayazi ngohlelo lwaloyo owayeyiphini likaMengameli uFloyd Shivambu lokuhlubuka eqenjini ayojoyina iMK kodwa wehluleka ukwazisa abaholi beqembu. Ezinyangeni ezedlule, emuva kokhetho lwangoMeyi, abaholi be-EFF bebelokhu beshiya iqembu bejoyina iMK, kanti uNdlozi naye ubengomunye wababethole isimemo sokujoyina. Wasenqaba isicelo waqhubeka nokuvuselela ubulungu bakhe kwi-EFF. Phezu kwalokho uMalema nezithenjwa zakhe bacabanga ukuthi uNdlozi uzogcina elijoyinile iqembu le-MK. uMalema uthe abanandaba noDkt Ndlozi ngoba u-90% wabantu obekulindeleke ukuthi babe khona ukhona. Uthe yilokho okubalulekile. Eqhuba uMalema uthe nanoma ngubani ongekho ubengalindelekile ukuthi abe lapha. Kule ngqungquthela uMalema uqokwe ihlandla lesithathu njengomholi weqembu. Usihlalo we-IFP KwaZulu-Natal ophinde abe undunankulu wesifundazwe uMnuz Thami Ntuli akaboni kuyinto okufanele imqwashise ebusuku ukungahoshelani kukaMphathiswa wezokubusa ngokubambisana nezindaba zodabu uMfo Thulasizwe Buthelezi nabaholi be-ANC. uNtuli uthe ayikho inkinga etheni phakathi kukaButhelezi nabaholi be-ANC KwaZulu-Natal. Wakhala ngokuthi le ndaba yenziwa ihaba ezinkundleni zokuxhumana. Ukusho lokhu ngesikhathi ekhuluma nabezindaba eThekwini muva nje. uNtuli usho kanjena nje kunemibiko ethi abanye abaphathiswa bakwaZulu-Natal abasamuzwa kahle uButhelezi. Kuthiwa abanye bayingxenye yetulo lokuthi akakhishwe kwesokuba undunankulu kaZulu. I-ANC KwaZulu-Natal yaphumela obala. Yakhala ngokuthi uButhelezi usebenzisa budedengu isikhundla sakhe. Yathi kuye kayeneme ngokungenela kwakhe komasipala abaphethwe yiyo. uNtuli uthe izinkulumo zabaholi be-ANC azisho ukuthi kunenkinga ukufanele azikhathaze ngayo. Uthe ezinye zalezi zinto bayaye bazibone zikhulunywa ezinkundleni zokuxhumana. Uthe uyaye athi uma eselandela abone ukuthi akukho nkinga etheni lana. Eqhuba uNtuli uthe nalana ngesikhathi ziqala izinkulumo wakhuluma nabo bonke abathintekayo futhi wathola ukuthi incane inkinga ekhona. uNtuli uthe kulindelekile ukube nokuphambana kwemibono kubaphathiswa abakwikhabhinethi yakhe ngoba baqhamuka emaqenjini ahlukene. Uthe amaqembu abaqhamuka kuwo anemigomo engafani. Ngisho kuphethe iqembu elilodwa kuba khona ukwehlukana ngemibono, okuyinto ejwayelekile. uNtuli uthe ujabule ngabo bonke abaphathiswa abayingxenye kahulumeni wesifundazwe. Uthe bonke abaphathiswa basebenza ngokuzimisela nangokuzikhandla. Uthe ukubambisana nokusebenzisana kahle kubuyisa ithemba ebantwini bakwaZulu-Natal. Uthe njenge-IFP
bayaqhubeka nokubamba iqhaza elibalulekile kuhulumeni wesifundazwe. Sibeka phambili ukuxazulula izinkinga ezigungethe abantu. UNtuli uthe sebeqalile ukulungiselela ukhetho lohulumeni basekhaya oluzokuba ngo-2026. I-IFP yabuya ngamandla okhethweni lohulumeni basekhaya lwango-2021 yanqoba komasipala abaningi baKwaZulu-Natal. Le nhlangano iyaqhubeka nokwenza kahle okhethweni lokuchibiyela oselube khona esifundazweni. UNtuli uthe bahlose ukuphinda benze kahle okhethweni oluzayo. Uthe akubathusi ukufika ngamandla kwe-MK eyathola amavoti amaningi KwaZulu-Natal ngesikhathi kunokhetho lwangoMeyi. Uthe ukufika kwe-MK akubakhathazi futhi bayayihlonipha njengoba behlonipha wonke amaqembu ezepolitiki abavele ekhona. Uthe kodwa iqiniso lithi i-IFP iyaqhubeka nokwenza kahle okhethweni lokuchibiyela asebeke baba nalo KwaZulu-Natal emumva kokhetho lwangoMeyi. Izandla zakho awufuna zikulindile woza nawe uzolanda izandla zakho zona zikulindile mama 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 umkhumbi kano .79045346 unyanga ntathu uyatholakala, uMgabe noMandela uyatholakala, Nsila imali iyatholakala. Thola nawe elakhe ibhodlela, uthole yakhe insipho, uthole unyanga ntathu, uthole uMgabe, uthole uMandela. Shaya njengamanje siyasebenza kubhizi kakhulu. Nganza kwethe empeleni bawuvumile umsebenzi bathi nonke enizothatha lokhu niyokuthola ukusizakala. 0790453446. Masikhuluma ngomuthi kashukela, sikhuluma ngomuthi we-high blood pressure, sikhuluma ngomuthi wama-ulcer, sikhuluma ngomuthi wama-piles, sikhuluma ngomuthi womvusankunzi noma umvusanduku, imithi yemizwa. Sikhuluma ukuthi imithi esiyisebenzisayo iqhamuka e-England, sikhuluma ukuthi imithi esiyisebenzisayo iqhamuka eGhana. So sikhuluma ngento enje. Nazi-ke izinto ngani zakwethu. 0790453446. Ngizonenzela into eningakaze nayibona. Kunomlando ozoqopheka okwakho ukuthi ungithinte ocingweni lami luka 0790453446. Nanoma ngawumuphi umuntu onenkinga ye-high blood pressure, nanoma ngawumuphi umuntu onenkinga yeshukela, sugar diabetes, abadala abancane, abanamenkinga amathambo, abanenkinga ya cancer. Nganza kwethu lezi zinto ziyalapheka. Inkinga ninqindwe amandla ukuthi nibukele phansi okwabantu abakhuluma ulimi olufana nolwini noma okwabantu abathile asebembuleliwe banikezwa isipho sokuthi lokhu bengakwazi ukwenza kwenzeke. Hayi ngomkhuleko kodwa iqiniso lithi ngamakhambi abe yisolution before iproblem obhekene nayo. Nanka ama-herbs abantu bengaxwayi bazosinda bazophila. MC Phulubasi uyatholakala ke ku 0790453446. Ngithinte njengamanje.